Baba Nkosi yamakhosi, singabantwana bakho othe uma ukhipha isibusiso uthi akathole imisebenzi. Sasesiqashwa-ke ngobuningi samaNazaretha, saqashwa njengomningi sigcwelele umhlaba wonke. SiseNorthern Cape la sikhona. Umsebenzi esithi ezulwini asibonge ngawo ukuthi siyabonga Nkosi ukuthi usikhumbulile. Wasipha sicela lo msebenzi ukhulu uhambe phambili. Uzugcine uphathwe ngamaNazaretha obaqashwa amaNazaretha amaningi kakhulu. Silokho sizokucela uNkulunkulu wethu oyingcwele unyazo lwezulu ukuthi baba nakho umsebenzi wakho sizokucela nje ukuthinta ubaba ubone udlale ngayo yonke indlela. Ngoba bakhona abaphuma la kuphuma khona lo msebenzi la siwuthenge khona. Bese amaphepha akhona bawashiyile emva sizocela ukuthi siwalethe. Umsombuluko nje kuseni uma sekuvulwe ofisini bese siyawaletha umsebenzi. One and off iphathini baba la isikolo siyabona sizokupha 15 minutes mawufuna increase isikhathi press timing 20 minutes 25 minutes maximum 30 minutes after 30 minutes isihlalo switch off 1 2 3 4 5 ama type of massage shuza uya ngakuthi ufuna ukushuza yiphi oyithanda and then siba nemanual upressa la massage from la uzala uphinde upresse futhi sokumassage from la ezansi uphinde upresse futhi sokumassage enyawo and then kube nespeed high and low foot back massage inyawo bese lana feedback izokumassage la and then time in a heat siyashisa isihlalo ama muscles la up and down just controller simuva sibuyela phambili emuva ama airbags everything epampayo sibamba la bese futhi sibambe inyawo sibamba inyawo ya increase speed number 1 speed number 2 speed number 5 le remote le iyafana nala is the same uma ungafuna ukusebenzisa i-remote usebenzisa ngapha uyakhona ukucharger ifoni amafoni amanje ubeke la mawukuthi la mafoni lawa kade la usicharger ngapha ngekhebu isihlalo uyakhona ukukhuluma naso smart housekeeper. Hello, master. Turn off the massage. Okay, turn off the massage. Uyakhona ukukhuluma naso ngapha kuzoba uwe ngapha kuzoba isihlalo ukhuluma ngaso i-voice house smart housekeeper. Hello, master. Turn off the massage. The massage chair is off. Turn off the massage. The massage chair is off. La uyakhona ukufaka ifoni uhlukele i-move or music adjust ifoni yakho and then nala ikhanda uyakhona ukumassage ekhanda mawuthi ufuna i-soft massage mawufuna i-deep massage uyakhona ukususa lokhu uzokwazi ukufila kahle i-massage mara mawuthi ufuna i-soft massage ufaka lokhu la ngaphansi kwenyawo kunama-roller mawuthi ama-roller ayakulimaza ufaka lokhu mawuthi nje usifuna without ama-roller uyakhipha. Baba Nkosi yamakhosi besicela ukuthi sibe khona esikubekayo phambi kwenkosi siuhlambulule futhi lo msebenzi ngoba ubuphethwe izandla Nkosi yezulu emhlaba zethu. Siyacela ke uNkulunkulu wethu lo msebenzi sesawubukela ukuthi ubaba noma ehamba kuphi sibalula ukuthi ehambe naso noma ngabe ukusohambweni la akafuna khona bakuthi senze lo msebenzi siwenze nje onke abantwana bakho Nkosi babuke bacela lokho ezulwini. Sicela nokunikela bese-ke kuba nembuzi ekhona ehamba nalesihlalo nokumayo kula sicela futhi nokubona uma kukhona ukumayo okuqondene nje noma bangaphakathi. Inkosi ngibusise.
emgodeni waNkwanyana ethempelini laseKhwezi. Silapha endlini yasethemba lethu. Ngikade ngiphelezele abantwana uNkulunkulu abapha isibusiso efike ku-1 day waseKhwezi. Wathi ebapha isibusiso somsebenzi. Uma ehamba uSheme basala bathola umsebenzi eNorthern Cape. Akusibona-ke bonke baseKhwezi abathola umsebenzi, akubona kodwa baseKhwezi kodwa nabanye bamathempeli bawutholile umsebenzi. So bengibakhaphile-ke manje ngibalethe ngaphakathi enkosini uNyazi, belethe isihlalo sokumasaja ubaba. So silapha-ke silethe leso sihlalo, baphelezelwe yimina as umzali wabo, umkhokheli wabo. Inkosi ijabule kakhulu ngesihlalo saso. Kumanje silindile nje la nje banibona kuyisebusuku, inkosi ilindile ukuhlala ehlalweni sayo bese siya-operathwa senze umsebenzi waso ekade abantwana bemfisela wona. Siyabonga kakhulu. Sanibonani, ngiyathemba niyaphila. Igama lami nguSibusiso Ngqawangesi eMpumalanga. Thempeli ngaphansi kwakhe basiza abantu thempeli phansi kwamshumela inkosi. Besilapha ethemba lethu silethe umsebenzi wasezulwini kumnikazi wesonto. Athi simenzele wona singabafana baseNorthern Cape, singabona abafana baseNorthern Cape kuphela, nabanye abafowethu esiphila nabo abakwamanye ama-province. Umsebenzi besizolethe umnikazi wesonto imasaji chair. Uthozile kakhulu kumnikazi, wayesesiphake nebusiso. Ngiyabona khona umbuyazi lona sithi sibonge uNkulunkulu wasepha amandla kuba senze lo msebenzi besicela ukuthi sifisa ukwenza wesihlanu esimasaja umzimba nje wonke. Sesifike-ke emaphethelweni besilethe wona la ethemba lethu. Njengamanje siqeda ukuphuma ngaphakathi sesiwuthulile umsebenzi uNkulunkulu sewubonile, wawubonga wasipha isibusiso. Siyacela-ke kusekhona okunye okuhle esisakufisayo, sicela ngiphinde uNkulunkulu asandisele lo msebenzi uqhubeke kuye phambili. Sesizohambisa nereport-ke ensizweni esinazo eNorthern Cape ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uhambe kahle. Siyabonga. Sanibonani bangcwele besezulwini. Igama lami ngizongezani ngowankala isibongo emsinga phansi kwayomuzi wasesimanga kuseni nasemsimoya. Ukufundisa umthengu nomfundisi ukhoza nomfundisi uNduli. So ngesikweni sasemhlabeni la senza lo msebenzi kaNkulunkulu. Ngifisa ukusho bangcwele ukuthi ngijabule kakhulu namhlanje ngoba amaphupho onke besiwaphupha ngoNkulunkulu ukwenzela imisebenzi emihle namhlanje afezekile. Besilapha nje lethemba lethu lwasila silethe umsebenzi esiwuhlanganisile sonke thina amaNazaretha nabantu abangembethe ingubo emhlophe bebeyingxenye kakhulu, babenesandla bonke abantu bade basasali la okwenziwa khona umsebenzi kaNkulunkulu, bacela nabo bengene phakathi kwalesibusiso. Sibamsanile-ke ngokukhulu kwethembana sisuka le Northern Cape eNubhodo lasisebenzela ngakhona. Kusho ukuthi ukufika kwethu lapha kuleli yazwe la kude kangaka sasingananhloso nolwazi ukuthi kusasa singagcina sikhona, kodwa kwaba ukuzala mazala indodana yaMudoni uMphumzeni. Wabeke sethi mayithola umsebenzi lapho segcwalisa-ke amaNazaretha. Isizathu esenza ukuthi afake amaNazaretha uthi ngenxa ukuthi uNkulunkulu wezulu nomhlaba unyazi lwezulu la ekuthuthukeni lwathi amaNazaretha onke kulonyaka azosebenza kuzophela ukuhlupheka kumaNazaretha. Ingakho-ke kwabalula kuyena ukuthi uqala uma kuthiwa nanku umsebenzi kuvela amathuba wacabanga amaNazaretha ukuthi kufuna wafake, nobe efake nabo bonke nabangeyiwo kodwa maningi amaNazaretha. So sithe masihlangana-ke lapha eNorthern Cape sabe sibukisana nabafowethu sonke ngoba sinothando sinomoya muzi wasezulwini. Sase sibukisana ukuthi yini konje singayenzela uNkulunkulu okuyona umsebenzi esizoyobonga ngayo phangathi ukuzothola umsebenzi la eNorthern Cape. No ukuthi uqhubeke lo msebenzi singenze njani. Sabe sesibukisana ukuthi asisilungise senzeke ukuthengela uNkulunkulu isihlalo nathi okuyisona esizobonga ngaso nje wade senzile. So ngithi ngiphakamisa ukubonga-ke ngalolu suku lwanamhlanje. Siyacela uNkulunkulu ukuthi aphinde asiphe uthando olungasoze lwaphela nakusasa masicabanga okunye ukuthi sikwenzele uNkulunkulu, ngoba ukukholwa okungenamsebenzi ikhona okufile, kodwa ukwenza umsebenzi usiza imindeni yakini ngishelele esigodini sosizi
kodwa uNkulunkulu uyakhona ukuthi ayithethelele ngokuthi wena wenze kahle phambi kaThixo. So ingakho-ke sithe masikubonisana saba nalolo thando lusenzela uNkulunkulu, namanje sisafisa futhi bangcwele ukuthi siqhubeke siye phambili nokuhle sobonisana ngakho sivumelana sithola umoya kaNkulunkulu khona. Ngibonge kakhulu nakulaba ngayembethe ngube mhlophe bakhombisa uthando olukhulu kakhulu, sithi-ke siyacela beqhubeke bengaphezi nangelinye ilanga futhi bazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngiyabonga. Ngiyabingelela egameni loNyazi lwezulu lo okhulumayo ubaba uZulu waseNyukhasela ngokuhlala ngaphansi komshumayeli uSithole nomkhokheli uMethula eLindelani Thempeli le eDix osizweni. Ngingomunye-ke wabantu abazuza inhlanhla kulo yizwe lakhulunywa inkosi amaNazaretha lithi amaNazaretha azothola umsebenzi. Nami ngaba nalo nhlanhla lokubizwa ngiseNyukhasela sathola umsebenzi ngokusebenza-ke silaphaya eNorthern Cape endaweni okuthiwa kuseNorthport khona la esisebenza khona ngaphansi kwa-ABC Solar ukufaka khona amasola ukuze ulekelela ugesi locimayo. Nami-ke ngaba naleyo nhlanhla yokuthi ngisukele sihambe siyosebenza. Siyabonga kakhulu enkosini yamaNazaretha nezwi layo njengoba eshilo ushilo. Ngempela kwaba njalo-ke sawuthola umsebenzi sasebenza. Siyabonga kakhulu. Cha-ke ngibongelele, ngibonga umsebenzi omuhle besiwenzile sizinsizwa zonyazi lwezulu ey'phuma eNorthern Cape. Besiletha ubuhleke ngoba sidume ngey'nto ezinhle. uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu wasinika isikhathi eside ngokukhethekile, sawenza wonke umsebenzi kahle. Sathola isibusiso ubaba uqale wezekwezi wenzi one day wasithi sizoyithola imisebenzi waya ememezana. Waphindwa waba semzini wakhe ayisuka kuyo ekuthuthukeni. Waphindwa ubaba wakhuluma lokho anakusebenze lapha kuqashwe ngisho abantu abangakhona. Baqashwa basebenze lapha yana sibaningi kakhulu amaNazaretha. Sase sibona ukuthi kusifanele ukuthi sizombonga uNkulunkulu wethu kulokukhulu kangaka kasenzele khona. Ngobuningi abanye abekho lapha abanye bakhona. Kodwa yesibonga kakhulu nomoya esibambisane nawo. Bengikhona nami ekomidini ekuthiwa ngibe umholi walomsebenzi ekuthiwa sihlaloke walomsebenzi omhle kangaka. Nabanye abafowethu cishe abanye sebekhulumile ngaphambili kwami. Sibonga nje kakhulu ukuthi umsebenzi wonyazi awuye phambili. Kuthiwe-ke singawuyeki lo msebenzi, asiphinde sibuye nezinye izinto ezinhle. Yilokho yenguthanda ukuthi uNkulunkulu wethu uma usuqalile izinto ezinhle ayiqhubeke ziye phambili. Ngicela nje ukuyibongela ngowakahadebeka abanye bayangazi. Kodwa yilo leli izwi laseGauteng ngiyaziwa kakhulu. Amen. Ngiyasiwa nje kakhulu. Sengisiwa kude kakhulu nje nami. Waziwa ngani babu? Ngasiwa ngomsebenzi wenabasho no 20 years. Yeah. Ngikusihlalo nje. Wakhona. Yeah. 20 years manje. Futhi sethe ukuthi libanganyana. Kuyasijabulisa ukuzethemba kwakho baba kodwa hayi uyaziwa impela. Siyabonga. Hayi ngiyabonga kakhulu. Amen.